Zazamnandi lezi ndaba ukuthi i-contract kaNdonga i-renewile. Indaba ezimnandi kabi lezi South Africa, sijabulile sama South Africa, sithi nje we salute you Ndonga. Kwale inkosi, we salute you. Kuke kwaba ne-confusion eningi ukuthi becabanga ukuthi abantu abaningi njengoba uFani Masemula engena emanzini amnyama khona inkinga ezizokwenzeka. Hayi ke, esikwaziyo uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Siyabonga Ndonga ukuthi ubuyile, ubuyile enkwala inkosi, ngoba kuningi ngoba sekushiwo bebethukile abantu ngoba bakuthanda Ndonga. Siyakuthanda nje Ndonga. Nokwenzakalayo nje siyabona ukuthi abantu bazama ukuthi benza abakwenzayo, kodwa nje siyajabula ukuthi kwale inkosi ubuyile, i-renewile i-contract yakho. Khona bese kuthanda ukuthi kuthusa impela, besithukile, angifuni ukungasho, besithukile, besimangele, singazi ukuthi kuzokwenza kanjani. So ke we happy, si si country, si happy kakhulu saba kwaZulu Natal ukuthi ubuyile kwale nkosi. Indaba ezinhle lezo. So ke welcome back. Ukusayinwa nje kwe-contract yakho kusho lukhulu kwale nkosi. Siyajabula kakhulu Ndonga. Danko, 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 danko. Into enhle enzakalile. Siyabonga nakuwena Premier weTheku ngokuyikhandla kwakho ukuthi uyiphushe, uyiphushe le lokhu lento ukuthi yenzeke. Sibonga kakhulu Premier weTheku Thami Ntuli. Siyabonga Mphemba, siyabonga Sompisi ukuthi wenze sure ukuthi iyabuya le ndoda le. Siyayidinga le ndoda bafowethu siyi-country, not only KwaZulu Natal, i-beneficial enkulu kabi ye-country le. Sonke nje sabahlali baseMzansi siyamdinga bafowethu uNkwali, simdinga kakhulu. Bafowethu, ukuthi nje kufuneke nazi ukuthi into ongayazi inkulu nawe, ungakukhohlwa lokho. What you don't know is bigger than you. Kubalulekile sibe nabantu abanjengoMkhwanazi ngoba kuhlala kuhlale bekwazi ukuthi besivezele obala ukuthi yini le esingayazi, ngoba ziningi izinto azivezele zona besikhathi singazazi. Sesiyazazi kodwa manje through uNkwali yenkosi. Ingakho-ke bafowethu kuhlale ngisho ukuthi what you don't know is bigger than you. Into ongayazi inkulu kunawe. Siyabonga Ndonga, siyabonga Nkwali yenkosi. Thank you for coming back. Thank you ukuthi ivuseleliwe inkontileka yakho. Soqhubeka nje sibambisane nawe ngokulwa negebengu, soqhubeka siku-support Nkwali yenkosi. Mina nje I support you fully, Nkwali yenkosi. Thank you bahlali, nginithanda nonke emakhaya.